Bless the Lord.
ngibingelela balaleli endaweni zonke lapho nikhona nilalele khona inkonzo yethu yasekuseni. Ngibingelele bonke abazalwane eindaweni zonke ngegama lenkosi yami uJesu. Bingelela ke abalandeli baka Facebook labe khona. Yes, ekuseni ngibingelele abazalwane abalalele bembokodo. Ngakhohlwa ukubingelela nazi izikhulu zembokodo ukuthi nje uNkulunkulu ayibusise ngalo msebenzi omuhle eziwenzileyo ukuthi zivule leli thuba lokuthi sikwazi ukuthi sikhulume emoyeni kusizakale abaningi. Ayike angizolichitha ke ithuba, angiqale nje ngiyibongele kuNkulunkulu osehambe nami kwaze kwala. Ngiyumntwana wakhe engangishiyi engangiyeke njengokuthembisa kwezwi lakhe. Namhlanje ngiyacelebrate ibirthday yami. Dumisa uNkulunkulu kakhulu. Akekho wayazi ukuthi umuntu uyofinyelela kule minyaka kuyona. Hallelujah. Umusa kaNkulunkulu umuntu usefikile kuona. Sekusele nje iminyaka emibili emithathu umuntu ahlanganise amashumi ayisikhombisa kuphelela kaNkulunkulu. Akuyona into encane leyo. So ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu and ngiyamkholwa ukuthi ngizowahlanganisa nawo. Ayeke bazalwane ke angasichithi isikhathi. Angisho ngithi this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. Ayeke sizofunda ke izwi lenkosi ke. Isihloko sethu lana ke sithi abantu bakaNkulunkulu bayaduduzwa. Amen. Siphile ekhathini ezinzima la khona kuphela ithemba kwabaningi, kuningi izinto ezenzakalayo. Umhlaba awuseyona le nto esiyaziyo, ujikile. Futhi asazi noma masiphuma kwele lockdown sizobuyela yini empilweni endala noma sesizophila lempilo le esiphila njengamanje. We don't know. Kodwa kokumnandi ukuthi uNkulunkulu la uyasiduduza, usinika ithemba ukuthi singaphela amandla. Sizofunda ke uIsaiah 40 siqale lapha ku verse 27. Uthi verse 27, usholoni wena Jakobe, ukhulumelani wena Israyeli ukuthi indlela yami isithekile kuJehova, ilungelo lami lidlulile kuNkulunkulu wami na? Awazi yini, awuzwanga na? uJehova uNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba, akapheli amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphelwa. Nguye omupha oyethileyo amandla, nakongena amandla uyandisa izikhwepha. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale, nabasha bayawa nokuwa. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengaphela amandla. Awubazalwane, inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Labazalwane ungathi uNkulunkulu uphendula thina kulesikhathi samanje. Uthi usholoni wena Jakobe, ukhulumelani wena Israel. Sengathi ungazi uyifake wena kulamagama lawa afakiwe. Njengami ngithi nje kodwa usholoni wena MaNkwanyana, ukhulumelani wena Nhlanhlo ukuthi indlela yami isithekile kuJehova, ilungelo lami lidlulile kuNkulunkulu wami na? Abantu bayakhala kulezi insuku, babuka ngazathi amalungelo abo anyathelwe phansi, abasakwazi ukuyiphilela impilo akade beyiphila before. Kodwa manje uthi ukusholoni lokho. Uthi awazi na? Awuzwanga na? uJehova uNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba, akaphela amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Hey webazalwane, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akapheli amandla. Uyena odale ngisho imikhawulo. Lo mhlaba nje sibona ungowakhe nokugcwala konke kwawo. Izwe nabakhile kulo. Yena umi ngaphezulu kwezilwandle nemsinga. Bazalwane,
akapheli ke amandla umuntu odale yonke lento lesesithi umhlaba wami ilungelo lami akapheli amandla uyena owayidala zonke lezi zinto. Yes. Abazalwane uthi yena futhi akakhathali. Bazalwane sikhonza uNkulunkulu ongapheli amandla akushiya ukuthi hayi namhlanje ukhathele usawulanda amaphilisi eBP ukhushukela ushukela hayi akapheli amandla lo. Bazalwane futhi kuthi nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Hawu bazalwane basibabonile abantu uNkulunkulu baphila ingqondo emangalisayo bayaliphenyisisa iBhayibheli baliphenye belokhu bebuzile kwenzeka kanjani ukuthi umhlaba wadaleka kanjani ubani oresponsible ngawo uyena lo uNkulunkulu wadalwa ubani asizwa ngabazali bakhe siyezwa ngoJesu nanguMaria noJosepha hayi lo imibuzo yabantu babuza baze basanganelwe yingqondo bona baqale manje bamelane nezwi likaNkulunkulu ngobani sebephenye kwaze kweqa lizazi wathi uJesu niphenyisisa imibhalo kodwa niqonde nifundayo kuyona le mbhalo. Bazalwane uthi ke nguyo omuphayo yethu le amandla ngifuna ukuni-encourage abazalwane ekuseni ukuthi uyena osipha amandla. Yes. Uthi nakongenamandla uyandisa ikhwepha. Hawu bazalwane lapho siphelelwa amandla singenamandla yena uyandisa ikhwepha zandiswa uye azandiswa omunye umuntu. Hawu bazalwane uthi insizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa. Hawu bazalwane insizwa kuze kusho ukuthi ngiyanilobela insizwa ngoba ninamandla ninqobile omubi kodwa ziyakhathala iphela amandla. Bazalwane noma ingagijima isukela zize ziyofika emabhida estadium kodwa ziyakhathala at the end of the day ziphela amandla kodwa lo Jehova sikhuluma ngaye akaphela amandla. Oh haleluya. Uthi nabasha bawa nokuwa bagijima abantu abasha bevutha hawu uyabona nje eminyakeni emithathu emine emihlanu awusebeyawa futhi abantu ngobani babantu. Ngithanda nje izwi lenkosi amahubo 103 verse 14 uthi uNkulunkulu uyasazi ukuthi wasibumba ngothuli. Siwuthuli bazalwane uyakwazi lokho ingakho esisiza imihla ngemihla the more siza kuyena sizokhala sithi uNkosi nakho ngiphela amandla uyasirenewa. He renewed our strength bazalwane ngoba uyasazi sidalwe uyena. Uthi ke lana ke kepha yona verse engilithandayo uverse 31 ababethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Haleluya. Sesigijimile ngamandla amadala esawathola siyabantu abasha sigijima evangelini sishumayele idimeleni sigijima kuma open airs singena imizi ngemizi sime eziteshini. Hawu bazalwane senzo open air kodwa sihambe aphela amandla njengemoto. Imoto ayikwazi usuka ngo-full tank la iziyongena eGoli ngo-full tank kufanele ubuye futhi uyirefile ko-Emelo lezo indawo ko-Montrose uyirefile imoto ngobani upetrol usuwehlile igauge awukwazi ukuhamba one way ngoba mawenze njalo uzofika emaplazini la kungekho khona igaraji likude uvela uphela upetrol uzohamba ngeenyawo uyofika nini akho moto ehamba inaka abantu abaphelelwe upetrol uthola umusa ukuthi bakulifte uyofaka upetrol. So ke bazalwane nathi sabazalwane sihambe siphela amandla kodwa uma simethemba usinika amandla amasha. Oh haleluya. Sikhuphuke ngamaphiko njengeinkosi sigijime singakhathali. Haleluya. Hey amandla angaka isibusise singaka mtaka baba ubuye uyibheke nje ukuthi Nkosi yami ngiyamethemba noJehova ngase ngiphela kangaka amandla ubuyele kuNkulunkulu umethembe mtaka baba uzomangala uzokurefila uyarefilana ngethi itolo zibe nezinto zokurefila uthenga insipho ubuphinde kuthwele eyokurefila ukuze lokusebenzisa same bottle
bazalwane bese ke la uNkulunkulu yena akwazi ukusirefila okuyena wasidala wasipha nalo umqondo wokwenza ama refills bazalwane ngeke uthi ke lana ke sigijime singakhathali singaphela amandla bazalwane uma siya laphana futhi kumahubo 125 lathi uJehova uyalondoloza uIsrael uthi uverse 1 abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakunyakaziswa kepha imi phakade webazalwane la uNkulunkulu uthi thina uma simethemba ugogo umkhulu uyintombi uyinsizwa uyiteenager usuperchurch uma nje umethemba uNkulunkulu uthi ukufanisa nentaba yaseSiyoni engenakunyakaziswa bazalwane ngisho ngathi uyayiphusha ayiwi intaba nje imile nje imi inguna phakade nathi uNkulunkulu usho la ukuthi masimethemba ngeke sinyakaziseke izo zonke izinto ezenzakala ezweni uthi njengalokhu izintaba zihaqa iJerusalema kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kalokhu ukuze kube phakade bazalwane nathi uNkulunkulu usihaqile ufuna nje singanyakaziseki hayi ukuthi ngeke zehle izehlo zizoba khona kodwa akafuni sinyakaziswe thina sihaqwe uye akuwona amandla ethu bazalwane akekho nje ongathi uyigongo uyigiant yena kaNkulunkulu azikho izinto ezokwenza no uye omuphayo yethi le amandla agijime ngakhathali uye ke futhi lo osihaqile njengeJerusalema bazalwane kalokhu ukuze kube phakade akasihaqile into yamanje kuphela into eqhubekayo athi uverse 3 ngokuba intonga yababi ayinakuhlala phezulu kwesabelo sabalungileyo funa abalungileyo belulela izandla zabo kokubi uNkulunkulu wenza sure ukuthi intonga yababi amadimoni abasithumelela wona abantu izifo ezifakwa uSathane empilweni zethu ezisihlasela ngisho silele esisabe emini hayi ebusuku aqhamuke ngamaphupho ezosifaka izinto zakhe hayi uthi uNkulunkulu into ngayababe ayinakuhlala phezulu kwesabelo sabalungileyo ngisho nemfundo yethu ayinakudliwa amadimoni ngegama lika Jesu ngisho ingqondo yethu esiphiwe uNkulunkulu akekho ozontshontsha ingqondo yethu ngoba uthi intonga yababi intonga phela le abantu bebekufayela ngamadimoni basuke bekushanga amadimoni uthi ngeke ihlale yes intonga yababi ihlale phezulu kwesabelo sabalungileyo into zethu amen akuzoneza omunye umuntu akuzoneza ababi kunalokho uthi uNkulunkulu uthatha ingcebo yababi ayinikeze abalungileyo aqongelele omubi imali accumulate izifike kuma million at the end of the day inikezwe olungileyo bazalwane uNkulunkulu wethu lo esimkhonzayo so akwazi ukuthi lo uNkulunkulu othatha ingcebo yababi ayinike thina lize lithi uthatha ngisho ingcebo esebumnyameni asinike yona aphinde futhi navume ukuthi intonga yababi ihlale phezulu kwethu no ways ngeke iziyenzeke lonto khululeka mntaka baba yonke lento abathi bayayenza bekuphathisa ngamakhanda befuna ukuthi wena ungakwazi ukutadisha they are wasting their time ngeke bahlale bekwenza lokho ingunapha ngeke azavuma uNkulunkulu ngoba akafuni thina abalungileyo selulela izandla zethu kokubi ngoba abanye bahambe ababuthakathaka azathi hayi ngeke into zabantu lezi awuthi ngiyenyangeni awuthi ngiye kwabaqamba amanga no akafuni ukusesifike lapho akafuni nathi uthi usizungezile ngasemuva nangaphambili kwazi wabeka isandla sakhe phezulu kwethu ngeke asivumele silingwe size sicabange inyanga size sicabange abanamanga uNkulunkulu ngeke azavume ngoba akafuni silulele izandla zethu kokubi haleluya uyazi ukuthi wena uthandiwe ngoba uyamethemba uNkulunkulu ngeke azavume nawe musuqala ukucabanga sebekuhlohle bakuhlohle ekhaya bathi yabo uyaganga wena lento le idinga ukulungiswa ngokuthi sihambe siye kwabanamanga lalela mntaka baba ungadideki akafuni uNkulunkulu
uyenqaba nathi uthi usizungezile njengeyintaba zizungeze iJerusalem akafuni nathi uNkulunkulu. Oh my God, ngaba sihleli kuze kube manje sisindisiwe, sasindiswa siyabantu abasha siyintombi, usigcinile manje sesiyogogo, awu sesiqala nokuba nezizukulwane bazalwane abese yasilahla. Uthi akanakushiya kanakusiya kuphela amandla mntakababa ngeke akushiye ngeke azakulahle. Oh haleluya. Uthi Jehova yenza okuhle kubo abalungileyo nabaqothe ezinhlizweni zabo, kepha abaphambukele ezindleleni zabo ezinsonga uJehova uza kubahambisa kanye nabenza okubi. Abazalwane, be careful. uNkulunkulu uzosiza thina esilungileyo kepha lesiqothe enhlizweni ukuthi uNkulunkulu akayifundi lento esiyenzayo leyo fake insindiso siqamba amanga singathi sigcwele amandla sigcwele umlilo sithi fire hayi bazalwana ngeke ngizwa amandla ngizwa umlilo no don't fake insindiso ayifakwa insindiso iyaphilwa i-lifestyle ingena igqile kuwe akuwena ozenzelayo ongaphakathi ku. That is why sichizelela ukuthi musu ugcina ngokusindisa step number 1 loyo dlula lapho babadiswa ngamanzi amaningi ushiya umuntu omdala emanzini udlule lapho wamkela umoya oyingcwele ngoba uyena okuguidayo uyena okuqondisa uyena okushumayezayo uyena abazalwane usuhleka manje usuhleka kakhulu. Be careful manje so you talk too much. Phuma kulaba bayahleba kakhulu. No bashiye lapha uyena osizayo yeke le taxi ungabusayigibela uyena osiza ezintweni eziningi somntaka baba nanti izwe kuseni liyak-encourage ukuthula makube phezulu kwakho Israel akuyishintshe ukuthi ukuthula makube phezulu kwakho mamNkwanyana babuNkwanyana isibanibani kanjalo urefer kuwe bazalwane. Be encouraged uthi uNkulunkulu ulalela weJoshua musu uhlala ugubhodise uphela amandla uthi awifili inkosi yami uJoshua uMoses mina ngizoba yini kodwa no Joshua vuka usukume uwelise laba abantu inceke yami uMoses ifile so njobe sifile ngeke sisenza lutho ngayo sekuwena ke manje ufunakala wenze njani uwelise labantu uthi qina uma isibindi ngokuba mina nginawe. La unyathela khona leyo ndawo usuyifila haleluya wabeka nje unyawo hayi suka sewe yakho leyo ndawo usuyifila. Bazalwane uNkulunkulu anibusise ngicela sivala amehlo sonke siyakhuleka manje umuzizwela ukuthi awu Nkosi mina sengihambe ngihamba ngaphela amandla mina Nkosi bese ngilula izandla zami ngidlulele ebubini soyiphindisele emuva ke ungabusaqhubeka nokuyidlulela ebubini ayishone emuva ngoba usulizwile iqiniso manje lithi izwi likaNkulunkulu uqalekisiwe umuntu onhliziyo yakhe isuka kuJehova awukakoni awakasidli isono isasuka nje inhliziyo yakho iyasuka kuJehova uthi nasengihlupheke kakhulu mina akangisiza ingane hayi kusho ukuthi inketha bendawo le akuyona lethu sonke leli vangeli yabona iyasuka inhliziyo no phindele emuva ngomkhulu reverse lona hey wena hlehla bese nakaphakwa phindele emuva uNkulunkulu uyakuthanda buyela endaweni yakho akafuni ululela isandla sakho kokubi yena ufuna ukuqinisa yena uyakukhuthaza yena ufuna ukukupha amandla awukwazi ukuyigijimela ngamandla akho yebo wawusindisiwe uvutha kodwa manje usulothile hayi manje shawu reverse susa isandla sakho kokubi buyele kuNkulunkulu uzokwenza isimangaliso umusho njalo uthi uNkosi yafuna ukubuyela kuwe bekusandla sakhe enhlizweni la ukhona lounge yakho ulalele noma usenkamelweni uyabuka ku Facebook wakho noma usemotweni beka isandla enhlizweni uthi Nkosi Jesu ngibuyela kuwe ngihlulekile mina ngemizamo yami yonke angiphumelelanga baba bese ngifisa ngisho ukuthatha ukuphila kwami ngoba mina ngiyabona ukuthi akukho kungilungelayo bangitshela bathi mususindisiwe uba nepeace masusindisiwe awuvelelwa izinto cha bawethu ongcwele asishongo kanjalo izwi lakho lithi
ubani odele konke ngenxa yakho ongayikwamukeliswa oyise nonina nabafowabo nodade wabo nakho konke nezindle eziningi bese lithi kanye nezinhlupheko simele ukudlula ezihluphekweni ngoba nawe wadlula kuzona kodwa kumnandi ukuthi usigayidile usizungezile awufuni baba senze okubi awufuni izandla zethu sidlulele kokubi wena baba uzosiza siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele uqinisa luyamzalwane naloya uyabaqinisa uNkulunkulu wethu ongcwele uyabarenewa ubanika more strength baba wethu ongcwele uyena umuntu ozoyikhalela kuwe wena bese umnikeza amandla kodwa lo ibona igongo nawe uzomlinda aze abone ukuthi uyakudinga bese baba uyamsiza wena unqabile awununuseli umuntu ngensindiso yakho awununuseli umuntu haleluya baba ngokumpha amandla uyena umuntu ofunakala awafune lamandla kuwe ayatholakala mahala ukuthi sisho ngomlomo sivume ngenhliziyo ukuthi Jesu ngisehluleke wena baba bese uyangena uyawenza umsebenzi opheleleyo siyabonga ke baba udumo lonke silibuyisela kuwe namanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu amen. Hallelujah. Ngiyanibingelela nonke bazalwane endaweni zonke la nikhona ngibingelela abalaleli bembokodo FM nabo bonke nje nesikhulu njobe sebingelele umama siyambonga kakhulu uNkulunkulu oyinkosi nobusayo owasidela ngenxa yethu. Mina ke sengiqhamuka nalenkonzo ebaleka kangaka inkonzo yesidlo ngizocela ukuthi lapho nikhona nibuthane nihlanganyele eduze kwetafula bese nivula izwi lenkosi encwadini kwabaseKorinte bokuqala isahluko se-11 indima khona ema-23 la kufundeka khona kanjena ngoba mina ngakwemukela inkosi lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalowo usuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu wenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla wakusihlwa wathi lesitsha lesi sitsha sesivumelwano oh yes sesivumelwano sesha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Yes. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Waqala ngesinkwa wasithatha wasihlephula wasihlephula isinkwa wayesesinikeza abafundi bakhe. Wabonga baba siyabonga lesi sinkwa sikunikeza udumo ukuthi siwumfanekiso nomfuziselo womzimba wakho ngesikhathi ushawa esiphambanweni wawushayelwa umhlaba wonke ushayelwa thina sonke. Siyabonga lesi sinkwa sikunikeza udumo siwukuphila emzimbeni wethu. Yebo siyaphilisa uma sidla lesi sidlo ngoba siwukuphila zonke izifo ezisemzimbeni ngiyakhuleka ukuba zinyamalale ngenxa yokuhleshulwa kumzimba wakho owaphilisa ngawo wazofika esiphambanweni. Kanjalo indlebe yasala phansi wayibuyisela ngoba wena wawuphilisa kwaze waba sesiphambanweni. Baba siyakudumisa zuneza udumo namanje ngegama lenkosi yethu uJesu namanje amen. Amen. Bese siyathatha siyahlanganyela siyahla
emva kwalokho wasethabatha isitsha wathi lesi sitsha sivumelwane esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngoba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Ngakho njalo uma nisidla lesi niphuza kulesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Ngakho ke izothatha lesi sitsha inikeze umngami nani lapho ekhaya. Sesiyabonga ukuba usaphuza lesi sitsha somfuziselo wegazi likaJesu. Amen. Ngakho siyabonga siyamemezela. Ake uthi usazophuza ube nokholo enhlizweni yakho ukuthi Nkosi ngiphilise ngegazi lakho ususe izono zami ungihlambulule ngoba lithi izwi lenkosi nanti ihundlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Uma sithinta igazi kaJesu sithinta igazi elikwazi ukususa izono usuke izono zakho. Baba siyabonga namanje ngegama lenkosi uJesu sikunikeza lonke udumo ukuthi Nkosi yami laqhaza igazi athi uZakaria kuyavulwa umthombo yebo endlini kaDavide umthombo okuyaba umthombo wensindiso baba oyawuhlanza izono. Siyabonga ukuthi igazi lakho liyazihlanza izono zethu, lihlanza izono zefamily yami, lihlanza izono zaleya family naleya family naleya family naleya family. Abanye bayagula bayasinda ngokukholwa njengamanje ngoba igazi lakho liyabahlanza. Siyamemezela Yesu ukuthi Baba wethu ongcwele simemezela ukufa kwakho kumanje siyasho ukuthi ngesikhathi ufa eGolgotha istatement leso ukuthi wachithela igazi lakho bhoza ukuze abantu baphile. Yebo ngosuku lwesithathu wavuswa kwabafileyo ngenxa yokulungisiswa kwethu sonke egameni lenkosi uJesu. Amen. Bese siyaphuza. Ake sibongeke sibonga kakhulu kinina nonke nje njoba sasicelile ukuthi nishuthe emveni kwesidlo bese nisithumelela kuthina. Sojabula kakhulu, sojabula nje ukubona ukuthi nihlangana kanjani sisekwi lockdown lapho ekhaya. Siyojabula kakhulu ubona isithombe sakho ngoba ke sengiyasho ukuthi ifamily kaNkwanyana nansi, ifamily kaSibanibani nansi, ifamily kaSibanibani nansi. Ngojabula kakhulu. Ake sibonge baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi Nkosi yami isidlo sihlanganyele nabantwana bakho, sihlanganyele nabantwana bakho endaweni ezahlukeneyo ukuba sidle isidlo. Baba wethu ongcwele sihlangana nebandla abanye bangene kusona abakhonzi nathi kodwa bangena bahlanganyela ngoba lokhu bakwenza kuwe. Isibusiso sakho uzosehlisela kubona nangokwethembeka kwabo, uthembeka kubafundisi babo. Baba wethu ongcwele babusise ngegama lenkosi uJesu. Ngisho nabalaleli bembokode babusise nabo sisangena kanye nabo kulesi sidlo. Babusise egameni lenkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho.
Amen. Amen. Bengicela sesivala ukuthi uma kunengane uyigonile njengamanje ingane benzocela ukuthi sisebenzise ukukholwa wena noma uma ikhona umdala lapho noma ngabe ubani okhona baba wengane noma engekho ugogo wengane beka isandla enganeni. Ngifuna ukukhuleka kanye nawe ngokukholwa ukuthi lengane siyibusise njengamanje. Amen. Ngegama leNkosi uJesu. Lengane siyibusise njengamanje iba nokukholwa bekisandla njengamanje. Kulengane uNkulunkulu makayibusise. Baba wethu ongcwele. Lithi izwi leNkosi ivumelana abantwana besekini ningabe nqabeli. Lithi wabe sebathatha abantwana wabagona wayeseyababusisa. Njengamanje kanye nawe ngidlulisela isibusiso lapha kulomntwana. Egameni kaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Lo mntwana ngiyalibiza igama lakhe, wena ubusibiza igama lakhe lapho. Asho wonke amagama akhe njengamanje asho amagama akhe. Yes, lamagama abasebewashilo njengamanje ngiyababusisa ngibahlukanisela udumo lwakho ukuthi ukhondolo lwefamily alongasondeli kuye akamukele isibusiso sika Abrahama namhlanje ngegama leNkosi uJesu abe ngobusekileyo isiqalekiso sefamily singabi khona kuye abusiseke abe umuntu ozobuseka ozophumelela empilweni yakhe akhula aphumelele konke egameni likaYise ngiyephula zonke iqalekiso ngiyazisiphula noma ngabe imapha amashwa family awazi ukuba kulomntwana ngegama leNkosi uJesu siyavumelana futhi ngiyabonga ukuthi kuyenzeka njengamanje egameni leNkosi uJesu eliwehlulayo onke amagama ngithumela izwi ke manje liyasebenza lengane iyahlanjululwa kuyasuswa zonke iqalekiso na wonke yese my God uline weqalekiso zefamily ziyasuswa manje in Jesus mighty name and njengamanje ukhululiwe umntwana kaNkulunkulu ngoba wesa uzokhulula abathunjwa. God bless you. Inkosi mayibusise and siyabonga baba wethu ongcwele busisa ilowo nalowo mntwana wakho ubabusise bephuma ubabusise bengena khanyisa ubuso bakho phezulu kwakhe wabo babe nokuthula balondoloze izintweni zonke in Jesus mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Sibonge bazalwane inkonzo esibe nayo besiphathele umama uNkwanyana ethi khona abantwana bakaNkulunkulu bayaduduzwa. Sibonge abade besilalele kwimbokodo FM, siphinde sibonge nabade besilalele kwiFacebook. Sizoqala ngabaFacebook ke sibonge kubona uThuli Ntaka, Mlebuka Mbuyasi, Mbuyisa Khanyozungu, Audrey Lungile, Nkosikhona Mpisane, Wenzi Ngema, Slindile Khabonina, Khanyozungu, Sibusiso, Clarence Gwala, Nomsahlongwa, Babekile Mbutho, Bongani Maphisa, Mlambo, Thokozani Ngwabe, ubaba uThokozani Ngwabe, uRhoda Mavi Dangazele nomndeni wakhe, ubuhle Mbhense nabanye ngesibasho bonke bazalwane. Siphinde futhi sibonge nabade besilalele kwimbokodo FM nabo abawo uMasikhandla Ngulela, uMamkhikhi Cele, uAnfilis Ndlazi, uAnomsa, kube uRobert Phiri, kube uMamgumede, uJoyce and then bese kuba uMdu Mbambo. Nabo futhi ngeke sibasho bonke siyabonga and no Super Church nawo busilalele namhlanje ngesumention ebathi siyabonga kakhulu kuzo zonke indawo uNkulunkulu anibusise siphinde futhi sihlangane next time. Amen.